Yes. Ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali yanelisoni bonke abantu bafuna imali. Kodwa uthi ngiyokhola kahle mhlangane imali. Kodwa namhlanje lizothi bazalwane ukwenza kwenu mangabi njengabantu abafisa imali. Kodwa ukwenza kwenu makukhilana makuqhubeke kuNkulunkulu. Ngoba yelushilo kulonyaka bazanake sihambe ngezinto ezishilo hayi ezishiwa abantu Ngizoba bazalwane ake sihambe ngezinto uJesu njani uthengeke kuyeke uthengeke kushilo uma kuhlala unyaka uthi bakudlo chapter 8 verse 25 or 26 uthi izimbili ziyisizwe sibuthakathaka kodwa siyakha izinto zazo edwaleni abantu badwana abazosurvive kulonyaka abantu badwana abantu besekelo ngomsuku abazosurvive kulonyaka ebabonile abantu benemali sineza nazo kodwa badwana God is Jesus. Hallelujah. Yabona bazalwane ngiyangitshela nje. Galatia 6. Uthi mangingasakhathaza umuntu. Umthetho verse 17 ngokuba emzimbeni wami sengithwele. Izimpawu zikaKristu. Noma ngingabengezelwa siphi isifo manje. Mangingasakhathaza umuntu. Kodwa emzimbeni wami uthi bakuviva I am God's carrier's name. Send petty house that Christ. Man come to Satan let that say. Man come to a demon let that say. Oh, I'm Satwele. I'm not here for you. God, I'm in trying to Christ you man. Send 20 but when it is one in our call. You can't know Yaga who pity them who took them against and go to this one. Amen. Let's repeat. Ngizoba bazalwane. Enito njoba sizongena emthambazweni. Asinendaba nentayela eyikhona. Abantu sebeshilo ukuthi ayikho scripture ndaba ukuthandaza ngoJanuary. Cela ungakhathaza umuntu. Ngoba mina ngithwalele impawu zikaKristu. Amen. Phumani ebazini okuningi. Kodwa niqhubekele edwaleni. Hallelujah. Alikhona bazalwane. Amen. Sizoyikhuluma ngoba sinesikhathi sonke salo 21 days sihleli noNkulunkulu. Amen. Masivula umnyaka thina lebandleni sivula sithobile phambi kaNkulunkulu simfuna. Hallelujah. Ngizoba bazalwane. Amen. Uthobile nemfulo lahlekile uyafunwa futhi ufunyanwa abamfunayo abafunyanwa abayesontweni kodwa ufunyanwa abamfunayo kuze ukuthi umfuna kangakanani abesiyasiveza alibake igama lenkosi nali verse uNkulunkulu alibekile enhlizweni yami uma ngikhuleka beginning of December ngithi Nkosi nakho unyaka siyakuwo ngibonile ngo2021 wangiphi ivesi lithi basezweni bona kodwa basiba bezo ngakubona ubagcina kaze ngasho ngoChristmas ngathi angikaze ngihambe umncwabo ngo2021 ngoba ngibonile uNkulunkulu bekhona ngapha nangapha akusho la isonto nakulwa ngakwakulwa bangena abantu abanesifo la isonto kodwa ngeke samntwana ngoba noma besazweni kodwa bebengesiba beso ungabulawa izifo zakubulala okhokho bakho ungabulawa izifo zakubulala abantu bakini kodwa
verse bazalwane. Ngicela sifunde. Genesis chapter 28 verse 15. Genesis 28 verse 15. Thank you, Jesus. Are we all there? Amen. Genesis 28 verse number 15. Okay. Bheka nginawe ngiyakulondoloza nakuphi lapho uya khona ngikubuyisele kuleli lizwe ngokuba angikushiya ngingakakwenzi lokho engikushilo kuwe. Thandazima. Siyabonga kakhulu baba wethu ongcwele. Unkulumo yakho Jesu ngiyibile. Wena isithembiso baba wethu ongcwele. Khona ithembiso ezikho abantu. Amen. Le ndaba esikhuluma ngayo bazalwane ingxoxo Yep. between uJakobe Yes. noNkulunkulu Amen. ephushe. Amen. Hello. Amen. Yes. Lithi wow uJakobe esendleleni yakhe yokubaleka. Lithi iBhayibheli la sifika khona kunikwa lezithembiso. Yep. Mhlawumbe umuntu uzobuza ukuthi singena ngaphi thina. Ngoba le ndaba kaJakobe Okay. ake kusize likusondeze. Amen. Uvula nje lamakhasana ngaphambili. Uverse 35, uchapter 35. Yes. Lapha verse 9 and 10. Uthi noNkulunkulu Jakobe igama lakho nguJakobe. Yes. Kodwa usayibizwa Ngojakobe. ngokuthi uJakobe. Yebo. Kodwa sengihambe nawe. Yes. Kalibona leli gama lakho lokuthi Jakobe lishiyisela. Yes. Sengihambe nawe. Amen. Ngabona leli gama lakho elichaza izinto ezimbi. Ukuthi alisafani nawe. Kule ndlela esaba ngayo noma wawumubi. Kodwa ngibona indlela Jakobe ishintsha. Sengiyalishintsha igama lakho. Awusayibaziwa ngokuthi uJakobe. Kodwa igama lakho manje uzoba Israyeli. Sobona shaka. Amen. Igama lakho usazothiwa uIsrayeli. Samba na. Kanti leli gama elithi Israyeli lisho ukuthi ngibandla kaNkulunkulu. Kusho ukuthi lezethembiso asezona nje ezendodana kaIsaka. Kodwa izethembiso zebandla. Lezithembiso zami nawe. Kodwa lithini? Ngesikhathi wanesithembiso wayeqamele kuphi? Etsheni. Ithembiso zabantu abatamele edwaleni. Awuthi ngibusise idwala labo alifani nedwala lethu. Mawufika igama ledwala noma letshe eBhayibhelini kukhulunywa ngoJesu. Lezi ithembiso zabantu abakuKristu Jesu. Umuntu qaphela ekuKristu Jesu wisidalwa esisha. Kodwa kuyedlula hambele uSathane nogogo wakhe unezinto ezazi ngawe sezadlula. Kodwa manje bheka sefika 2022 shitino uyithethi nomsakhumbuza izinto zakuqala. Kodwa inqondo yakho manje yazi ukuthi ngihamba noJehova ofuna indlela amahlombe asiko la imfuni ngeke khona uyenza wenza imigwaqo la ingekho khona. Ngithi khona imigwaqo ezofuneka khona uSathane kade ayivamile. Sakubona masakho bheka nginawe lo
ukuthi nawe. Make Jesus your personal companion. Amen. Yenza uJesu abe ngowakho. Amen. Uhambe naye. Uthi mawufika makukhumala ubone ukuthi kuhlethwa ngami khuluma ngami. Bese ungena umananda. Uphethe leli verse. Elikuphela. Nginawe. Sewufunyela unehlazo. Nginawe. Bithi lami yazi. Akubuleke engqondweni yakho ukuthi lo nyaka noma ngabe wathola abantwana ekhaya kodwa uhamba nosifana. Yazi ukuthi nawe. Yakingizwa nje. Hamba kwi-interview namhlanje unganandaba. Ufike uhlale ungasakhuluma nganothi uthi nje Nkosi siyangena la umthembisile wathi uzoba nami. Hamba uyokhuluma uthembe uJesu. Jesu my presence is with you. Khona bami kushukuru. Jakobe noma ngakuphume wedwa yini noma usena abazali kodwa kufuna unganokukhalela abazali namhlanje yazi ukuthi nginawe. Amen. Awubona webazala nokuthatha leli verse noma ngo-April ushintshe isimo sezulu kodwa wazi ukuthi angikethwa khona ngaba. Yazi ukuthi nginawe. Yes, number 2. Ngizokuvikela noma kuphi lapho uya khona. Number 2 basalwane. Uthi uNkulunkulu webandla kaJehova noma ikuphi la niyakhona. Sengivikele. Yeah. Abadala benkosini bazokwazi bakudlela. Ukuthi uyenze uNkulunkulu akukhiphe endleleni. Yeah. Uhambe ngendlela yokubi. Amen. Khona umfundisi wakwachaza indaba kaJesu. Ukuthi ngesikhathi ebalekiswa eyiswa eGibhithe. Yes, sir. Ukuthi leyo ndlela yayinezikweledo leyinesigibeni. Khona Kodwa ngoba efuna ukufeza ukuthi uJesu efuna uNkulunkulu kuveza ukuthi umighty nawe kusho ukuthi Amen. uJoseph wakwazi ukuhamba nomntwana akwakavuka sigebeni. Amen. Kuthiwa le ndoda eyamkwazi uJesu ohlangothini yizwa sigebeni sendawo esasikade sivimba ngadluli kodwa yinto ayisesesiphamba kwenu ithi le ndoda ngempela lo ube yindodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzokupruvela kulona ukuthi uhamba nawe lapho kuthiwa usozwaphumelela khona uzokwakha kuleyo ndawo. Uzokhuma kuleyo ndawo. Uzophakama kuleyo ndawo lapho abantu befungile. Umuntu owavula indawo yokuthi ngizokhothela naye umuntu oyimelele nebala ethi kule ndawo yasekhonga soze kwenzeka ukuthi kube khona abantu abazongena indawo kodwa uJehova wamhlasela ebusuku ngezwa wonke ngomtshela yena ukuthi hayi bo ikhona into engenziwa. uNkulunkulu ubesefuna efuna kuleyo ndawo oqoshwe kuyo athi nizokuvikela. Nizokuvikela noma ikuphi la uyakho. Hallelujah. Ngoba siqala unyaka sijabule sonke. Khona bazofela izinkinga. Khona bazohlaselwa lo nyaka. Kodwa uJohn 16 verse 33. John 16 verse 33. Number 1. John 3 verse 16. Ubethi uNkulunkulu uzokuvikela khona ekhulumayo.
Ngokuba uNkulunkulu 16:33. Lokhu ngikukhulumekini ukuba nibe nokuthula ngami. Njoba ethi ngizokuvikela. Uthi lento ngiyikhulumekini. Ukuthi nina nibe nokuthula. Emhlabeni niyakuba lusizi, kodwa yimani isibindi mina ngiwunqobile umhlaba. Ngithi lo nyaka khona bazohlasela. Khona bazokhala. Kule ngitshela umuntu engakahlaselwa, engakavelelwa yilezimpi. Umuntu ungakhathazeki noma yikuphi la uya khona. Uzakuvikela. Amen. Uthike emhlabeni ngakhathazeki Aseqoqiwe. ngokuba lezi zinto ezonehlela. Mina sengingqobile. Makufika isilinge ekuseni uthi good morning. Masifike emini uthi good day. Masifike ebusuku uthi good night, how are you? Uhamba nini njengoba usufile? Ngoba yini bengiyaziyo uthe uJehova uzokuvikela. Uzokuvikela uphelele umsebenzi. Uzokuvikela ulahla indoda. Uzokuvikela ingane zakho bengasazoli. uJehova uthi noma yikuphi la uya khona. Jesus. Uzokuvikela. Noma yikuphi la uya khona ingane zakho. Uzokuvikela. Hallelujah. Amen. Namazwi ayikho angazi babazana silule imkhawulo lo nyaka. Amen. Hamba uye la usaba khona lokwakhe khona. Mama bathi ufisa ukuhlala umhlaba ngokunqamuleka khona. Ake uhambe uyothenga mala ufisa ukuhlala ngakhona. Ngoba lithi iBhayibheli noma yikuphi la uya khona. Isaqala esikoleni. Isaqala esikoleni la ngifunda. Ukhona ubaba omncane efunda safunda indandathi wayefunda standard 5. Mina ngingena ngifunda second year. Okay. Kwakuthi mangixaba abafana eklasini abadala kuna. Ngangakhathazeki ngavele ngiphume. Ngizokuthi usafunda ngiyongena eklasini. Ngiyobika kuba omncane ukuthi bayihlupha. Nganganayo lezi ngengisayo esikoleni ngoba bayangihlupha. Ngamazi ukuthi nginoba omncane phakathi. Izothi namhlanje noma yikuphi lofunda khona ungasasabi ukuthi awazi ukuthi khona noma ngiyeva sithi ungasabi ukuthi uyohlala wedwa ngoba khona uzokufika phakathi othi nginawe. Hallelujah. Ngakhuluma khona bazongena esibhedlela ungasabi noma udokotela ngafunda amabhuku amakhulu ayena Yes. athi nasifo sinungasabi uthi uJesu nina nizoba nezilingo emhlabeni kodwa yazileyo ukuthi nina izwe. Amen. Abantu abezusathana ahlanganisa amademoni akhe. Umuntu angasebenza ngoba sekuphethe izimpawu zikaKristu. Angisesabi lutho. Uthe noma yikuphi la ngiyakho uzokuvikela. Ayisabi maphaka. Ivuke ebusuku inqamulo lapho adlula khona. Ngoba lento izona phakathi ephusha. Kodwa niphi bandla. Ezothenbengezela thogogo bangaseze kothweni. Bese bethi bona umuntu angangenzani. Ngoba emzimbeni wami sengiphethe impawu zikaKristu. The Lord says wherever you go, I will be with you. Futhi ngiyokubuyisela kuleli lizwe ngokuba anginakushiya ngize ngikwenzele lokho engikwethembise khona. Uyasuka uNkulunkulu uyomprovela uJakobe lento ayikhulumayo. Nangizwa Amen. uyomprovela ukuthi mina nginguJehova igama lami. Yeah. Mawufunda chapter 30 ngeke ufunde uqale ku verse 28. Nangizwa bazalwane. Amen. Uyasebenza kwalabantu. Mayisesebenzile. Uthi kaba yini iholo lami? Uthi ulabani? Isho ufuna holo lini? Yes. Uthi Jakobe uNkulunkulu ungibusisile ngokusebenzela. Futhi nawe uyazi ukuthi ufika kwami imfuyo yakho yaqala yana. Ngoba bazalwane ungakhohlisa ukubusiseka.
kanti ubusiso ukuthi uhlangane nolalo noJakobe. Kuyenzeka ubona uphumelela kanti uphumelele ngoba uluselwa uJakobe. Uyibona sawunemoto usuhambela phezulu uzubakhohlwa abantu kanti awazi ukuthi lezi zinto uyithwele nje ingoba khona ukhumalo okuluselayo. Khona abantu engizobamemezela la ukuthi ukuba kuyanga ngoJakobe ngaba usaphila kodwa uphila ngoba ulusela uJakobe. Ngathi masubona sulu masuyakhohlwa uJakobe. Uthwake lapho ku-chapter 30 uJakobe abesethi ngizodabula emhlabeni wakho ngikhiphe ezibabala bakhe ezinemibala kuzoba yiholo lakho athi labani ukhethe kahle kuzoba njengamazwi akho. Ithi iBhayibheli labani wavuka ngaSazi wabiza amadodana akhe wawanika lezi ezibabala bakhe akade ethembisa uJakobe. Akusakubona basana ulethu uNkulunkulu zakubuyisela izinto zokubuyisela kulelizwe wasabu Jakobe ngasendana ukuthi kuthiwa wabanika amadodana ayesehamba ibanga lethuke ey'ntathu enkhela lesibusiso sikaJakobe ebaleka naso ngoba webazalwane yenza into eyodwa ungazihlukani noJakobe. Makhona izinto oyithandayo oyithole ngokulusela uJakobe ungasuki kuye ngoba mhla usuka kuye kuyosuka izinto. Mayevuka uJakobe ekuseni efika uyafika ayishakho zonke lezi abethengiswe zona kudadahlobo kwasho ukuthi barobha umuntu owayekamele edwaneni barobha umuntu wedwana akarotshwa umuntu wedwana akahletshwa umuntu wedwana akathelelwa umuntu wedwana akathotshelwa umuntu wedwana. Alisho iBhayibheli kodwa ngiyacabanga ukuthi uJakobe ulabani bevuka uthi hayi abantwana nayikhaya bazi ukuthi ifa lawo le ayithathele nama ikonke engizayenza shothi usuma uqale phansi usebenze kanti usho umuntu wedwana. Kuthiwa uJakobe wangathi uthela ngoba ungathi mawurojiwe masuyathuthela khona abantu abazodlala nawe ungathutheli kodwa yazi wena into othenjiswe yona. Kuthiwa uJakobe wavele wayikhumba izimvu ey'sele wayishonisa emanzini ngowaningizwa umuntu wedwana kavinjwa kulo nyaka ngiyathandaza ungavinjwa yinto. Wafika uJakobe wakha izinto ezimbili zokumala umuthi. Jeremiah ubonani ngibona iganja lokumala umuthi ubone kahle ngoba izwi lami kwasho ukuthi uJakobe umuntu wezwi umuntu wedwana wathatha izinto uma ziyophuza wafela wazibeka emanzini laziphuza khona. Kuthiwa ezaphuza amehlo azo ebheke ezintini zathi mazikhwelana zasala ezimabalabala ngoba ezimabalabala azikhamuki noma yikuphi zikhamuka abantu ababhekile edwaneni nasekwazini yokuphila. Ukhona into okumileyo phakathi kwenu maneza phuse sanibonani bazalwane. Kuthiwa akazi labantu ukuthi uNkulunkulu usenza izinto. Jakobe wabeka izinto zathi uyiphuza zakhiqiza ezimabalabala. Kuthiwa umuntu wedwana bakukhumana ngazi lento engathi ngale wathatha ezintekenteke wayibuyisela kulabani wathatha inamandla wazihlukanisela yena wangaba nomuntu omvalele. Ungabi nabantu abakuvalela amathumba. Funa umali imoto wakho funa amaganja akho usibekele wona bese uthi Jehova uthele ezwi lakho. Kuthiwa zathi uyiphuza zakhulelwa zazale ezimabalabala lezi kanti ulabani amangala
umuntu besimcishile kwenzeka kanjani ukuthi kube kanti hayi basabani into ethi ngizokubuyisela izinto usathana zitshontsha namhlanje uJehova uzasibuyisa. Usathane uhambe ethole isikhwama kanje entshontshe zonke into zabazalwane watshontsha ibhasari yakho watshontsha nesifasi wakho watshontsha impumelelo yakho watshontsha yonke into kodwa ngoba usucamele edwaleni uNkulunkulu uzokwenza nje ukuze bangaboni wena ngane yakho. uNkulunkulu uzothatha izinto usathana bezitshontshiile empilweni yakho ijabula beyitshontshiile uyothula isikhwama sikasathana. Ithi iBhayibheli bayozuza bazuzela amaphakethe abhokile. Ngithi mina namhlanje kulo nyaka 2022 zonke izinto ezakulahlekela amaphupho na ayabuya ngoba isikhwama sikasathana si-end. Shout hallelujah, shout hallelujah. uJehova uzobuyisa imoto yakho kade waphupha ngayo, uzobuyisa umuzi wakho kade waphupha ngawo. Namhlanje usathane uyathuluswa isikhwama sakhe sibheka phansi. Shout hallelujah. Ngizobuyisela kulelizwe. Iliphi lelizwe? Izwe lesethembiso, izwe ngelezumisi, izwe leyinyosi, izwe lothu abalungileyo abazohlala khona. Shout hallelujah. Salula kangaka isikhwama sakho kanti usefikile umdala wethu uzothulela abantwana bakhe lapha abantu abazobheka igatsha lomalimothi bathi into zethu zizobuya zathathwa le kodwa zizobuya. Uthi ngizobuyisana kule lizwe usho umuntu othi mina ngikokobele othi ngumhambuma anginutho. Let me prophesy abantu abangenutho kulo nyaka uNkulunkulu uzoshintsha status uzothi bathi ungenutho uphenduke isakhamuzi. Shout hallelujah. Kodwa abantu abazothembeka why nginawe ngijani bazalwane abuzungu nginawe babuhle noma yini elahlekele zokufikela ngekulawo. Kunabantu owayejekwe imoto ashawe inhliziyo yafe. uNkulunkulu wena noma ngenzekela kuwe nawe. Kulo nyaka ngiyastopha egameni kaJesu abantu abazohlala ekhaya bayagula ngoba uJehova uthi nginawe noma yikuphi la uyakhona ngizokuvikela. Abantu bazabani ubani ongena endlini esikwakha aphanga impahla yaso uma engaqali abophe isikwakha naye. Ngizothi namhlanje bazabani ikwakha siboshiwe. Ngizoba nawe paradise. Ngizokubuyisela kodwa khuluma ngomkhumalo la wathi awube nomoya walapho khona. Ngizokubuyisela le yaculo tena ukuthi uhlabelela uzwe sengathi usuphakathi endlini emasangweni eJerusalem. Ngizokubuyisela le yanjabulo owake waba nayo ungakaphuli inhliziyo yabazalwane ngoba khona abazalwane abane besomela ukuzophula abanye inhliziyo. Kodwa uthi uNkulunkulu 2022 this is the year of light. Uthi lo nyaka ngizokuvikela awuzukuhamba phakathi kwabo kodwa ngizoziveza uphakathi kwabo. Hallelujah. Sanibona. Hallelujah. Sihamba lona athi lo nyaka asasabi lutho.
nalento eshiya. Abantu bazalwane, xa unokuthatha amaphilisi, ungaliki uthatha uphilisi wamaphilisi. Munye inyanga enkulu ekhona la uJesu igama lakhe. Ithi wathatha la maphilisi uthi in Jesus name. Ithi uyithatha isanitizer uthi in Jesus name. Ngoba mhlawumbe le sanitizer should your family. Igazi likaJesu lisenamandla. Ngizoba nawe ulambile, ngizoba nawe ehleba. Yazi abantu bamashaba abanesikhathi sokuhlangana engathi bavakashelene kanti bayohleba wena. Kanti bahleba umuntu ngaleso sikhathi ucamele ejwayele. Bahlangene nawe kanti wena ucabangela ukuthi uyicamelele nje. Ithi ngesikhathi ecamele edwaleni wayengababona abamzingelayo. Kodwa wayebona ingelosi isikhumuka. Wayebona ingelosi zesha. Wena uphisa uhleka naye. Yena ubona ingelosi isikhumuka. May you see angels going up and down on your behalf. May you see angels. May you not see your enemies. You have nothing to do with your enemies, but you have something to do with Christ Jesus. Futhi ngiyokubuyisela kulelizwe ngokuba anginakushiya ngize ngikwenzele lokho engikwethembiseko. Number 4. Njengoba ngiqala lo mhambo nami ngomhla ka-2 January. Amen. Angikukushiya. Ukuthi into esizolwe elesingisi until I fulfill other promises. Kusho ukuthi sona sodwa lesi sokuthi ngizokufikela. But kukhona ezinye ezikhulunyiwe. Hallelujah. Manje ngomhla ka-26 ake uhambe uyoguglisha the promises of God. Ngizoba sana. Khona esinye isethembiso sikaNkulunkulu esibhalwe lapha ku-Isaiah 40 verse 31. Awufundela lapha. Isaiah 40. Wethembekile Jesu, wethembekile Jesu, sokuzonke sikhathi wethembekile Jesu. Yes, ma'am. Isaiah 40 verse 31 umbhalo sitholi. Epha abamethembayo usimakade bayakuthola amandla amasha bayakukhuphuka ngamaphiko njengezinkomo. Bazalwane, khona impilo usindisiwe ukholwa kodwa kube ngathi unuka izintembisi. Angizwani. Khona impilo usindisiwe ukhokha ishumi ufasta kodwa mawuthi uyahamba kube ngathi uyenyuka izintembisi. Kodwa ngithi iBhayibheli isithembiso uNkulunkulu asibekile uthi noma bephela amandla bani uthi kodwa babethembayo bayawukhuphuka njengezinkosi. Hey, rise up, Church of God. Rise above your problems. Rise above your critics. Rise above your enemies. Shout hallelujah. No, mtiwane uwasatheni izithelo. Kodwa babethemba kuJehova. Awunikholwa bazalwane. Nithi bayothela nasebusika. Jesus. Oh,
ukuthi nasesontweni kuhlangenwe ngawo. Mawusuthi-ke sengizothemba nje inkosi yona yodwa. Sengizothemba uthembisile. Ngoba nomfundisi umlahlile. Ngoba nomkhokheli akasanaki. Kodwa izwi lithe abamethembayo uJehova. No, Ngizoba sana lithi bona abasayokhuphuka ngoba bebaningi abahamba nabo. Bayakhuphuka ngoba uJehova abamethembayo uyabapha amandla. Hallelujah. UNkulunkulu akakupha amandla manyana. Amen. uNkulunkulu ifisa ukunyaka kubusise bese bethu abantu nenyoka. Mawufaka i-application noma yethenda noma yami makefika ingelosi kusahlulwa zivele ziyongena ngaphansi zidonse yakho zibeke ngaphezulu bese bebuza abantu bethu ukwaze kuphi kanti abamethembayo bayakhuphuka. Lithi bangapheli amandla zona. Lithi noma sekukhathala beye kugijima kodwa bami bayahamba. Makuya amandla ehambe ngagijima. May you not stop in this year. Mama ikhona imali livuke imali livuke. Hamba gijima. Tshela makelane tshela hamba gijima. Hamba gijima. From glory to glory, from power to power, God must open the seas. Chapter 40, verse 10. No, 41 verse 10. Ungesabi Yes. ngokuba mina nawe ungabi naluvalo ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. Yindaba uNkulunkulu uma ethuma izihlolo ukuthi zohlola izwe. Yonke into ayikhulumile izifici. Kodwa uNkulunkulu engakhulumile uJobe ingona. Yes. Ngiyidlangela zakhona. Utheni nikezwe. Yebo. Eligeleza ubisi. Yes. Not the news. The news. Ayinosebenzi unit. Amen. Niyothela ihandi. Endiyeni. Uma befika beyochecka ama-grapes angamakhanda abantu njengoba eshiya ubisi lukhona. Uma nje ubisi lukhona kusho ukuthi khona imfuyo khona iy'nkomo. Yonke into kulayishile njalo ikhona. Kodwa into angayishoyo amadodana kaAnaki. Namhlanje ngizothi into engingakhulumanga ngalo nyaka ayisaba. Into Jehova ngayishoyo ungayesabi ungabi navalo nango abomdala ongafuni ungabi navalo nabasamzini abangakufuni ungabi navalo kodwa funda Ungesabi ngokuba mina nawe ungabi naluvalo ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. kuzofika umuntu emsebenzini ofunde ngaphezu kwakho masaba maningasabi ningasabi itifiketi zakho uthi uDavide ngizakuwe ngegama likaJehova akawusayisimbi namhlanje ngegama likaJehova akayonke into obhekene nayo uhlangana ngegama. Oh Jesus. Ungabi navalo ngokuba mina Jehova Now. ngosaba
uhamba usegameni lamfundisi. Kodwa uhamba ngeke kaNkulunkulu. Amen. Ngendlela abantu abanefaith ngayo engaphumelelini. Ngendlela abantu abanokholo ngayo engaphumelelini basaba ngisho ukusho izinto abayifuna enkosini. May I declare what I need from the Lord. Amen. Baba ngiyabonga le ngoba ongiphala Extra 7 ihamba neteam nabazalwane. Kodwa kulonyaka ngicela ungiphe messages nje noma emote encane. Amen. Amen. Angifuni ukuhamba ngale moto enkulu ngihamba ngedwa. Amen. Le moto yabazalwane. Because awunike nje. Engithi manje ushumana ngelikanda ngigijima ngedwa. Ngikwazi ukuhamba naye. Amen. It's coming, Papa. It's coming. It's coming. Jesus. It's coming. Na libandla likhulu bakuhlela abantu bathwa ekhaya benza. Akingena bapha abantu. Yeah. Jesus lonyaka. Ayigcwalisa kwala. Hallelujah. Athi ngitshele mboneni wami emakhulu. Emboneni wami ihlalo siqala la ngkhona. Sibhekane. Angibonanga le bendaba. Ngabona ihlalo liswana. Emboneni wami ngabona amabizo athi akhona bakukhumana. Kuthiwa susani ihlalo. Ngoba khona abantu abesemusini. Angisatisa nakuhamba babazalwane bakhe. Ngoba uThembi ukhona yini uThembi? Shout hallelujah. Nginokukhonwa noma izinto zinathembisa. Indlela ongenakholwa ngayo. Ufuna umshado kodwa usaba ngisho ukusho. Uyawufuna. Ayisifake umuntu. Fisa ukusebenza ebhenki kodwa manje kwami uyabheda. Umshado. Uyasaba. Uyalibona izwe. Kodwa ngingubona idlakela. Kodwa kwefuna imali kwedlakela. Kodwa ngizodwa mhlanje fear not. I'm with you. Nale nto ibonayo ngizokuvikela kuyo. Ngingafezanga lokho into engekifezeke enkosini angayisho uNkulunkulu kodwa ishilo noma kumnyama yena ukukhanya kwami uyabonelela uJehova ubaba nengizokona makhono noma kumnyama yena ukukhanya uyabonelela uJehova ubaba. Bafunda baseKorinte besibili. BaseKorinte besibili chapter 12 verse 9 and 10. Yes, kodwa ubonelela. Musuphamba uqaba ukuthi ngeke uphumelele, sophumelela. Uzophumelela. Abanye basuphumelela. Bazothi yazo bazabani. Awubamba inceke. Ubani okangaki? Khona abantu esithi masibabuka sibabone bexekhelwa izililo bengakholwa kahle. Kodwa bephumelela. Yeah. Indlela ofutha ngayo awusebenzi kodwa lo uthakathaka uyasebenza. Yes. Ngiyazi ukuthi uyabona lo Sazi ukuthi angilutho kumele walithola ithuba lenkosi uyathemba. Hallelujah. Mina ngihlangana nabafana bedabule bengakhona. Bathi pastor bakusho wena ukuthi ngikusisekile. And Ngiyazi. nasemsebenzini idakwa zisho kanje.
Angcono khona ukuthi yana kade social of Jesus ebusuku ngonyaka odlule. Kusho kanje. Kanje. Manginyuka lapha bathi abafana bahlangana phezulu. Usuka nendebeni nakudlula pastor. Yeah. Bathi pastor Mawushilo nje. mawuthenje usisi. Kulo nyaka kuzoba njalo. They know. Abakholwayo abayiboni into usisa lakini. Abakholwayo noma sebephakathi. Balimela ukuthi lo uthatha isikhathi eside, lo wenza nje, lo akafuthi. Kodwa akholwa ukuthi this is my only chance. Ngiyathandile yona lento ukuthi omkali nomsebenzi. Empilweni yami uzofeza. Lapha abantu abazokholwa is very positive. Ngiyakhuluma ngabantu abangazi ukuthandaza 10 minutes. Kodwa uma bethandaza bathandaza ngenhliziyo yonke. Bathi awukosi uyangazi. Akufanele ukuthi ngabe ngiphambi kwakho. Kodwa labantu balibele ukuthi mina Nkosi ngiyafasta ngisile ukudla ngiyanikela ngifuna into. Kodwa basho ngeindebe zomlomo abakholwa enhliziyweni. Kodwa lo ngakholwa wenza yonke imsangano yakhe. Kodwa ngesonto ngisontweni ngoba ithemba lami uNkulunkulu akavusisani elambazana into egarantiwe ngobungcwele yizulu. Amen. Ngayiphinda le into egarantiwe ngobungcwele yini? Kodwa ubusiseka emhlabeni kugarante kwambeniso. Ayikho into ebuhlungu kuba njengokuthi njengomfundisi ngikusebenzisa ngikwazi ukuthi khona la ushoda khona. Ngifana nomuntu ophethe umbese okusika kancane. Ngoba ngikusebenzisa ngoba ngithi abantu bazothini. Kodwa ngiyazi ukuthi uyashoda. Engathi lo nyaka ungathenga abantu kodwa uzibonele. Amen. Wonke umuntu akathola idwala lakhe. Ngoba usedwaleni uNkulunkulu ukhuluma indaba. Iyangizwa nini? Uzathi uNkulunkulu uma ebheka kube kuya ngendlela enakholwa ngayo. Kufanele ngababalibini sibe abafundisi. Amen. Kodwa ngizwa nini? Funda leli verse. Basikhonde besibili. Chapter 12 verse 9. Kodwa yathi kimi umusa wami ukwanele. Ngizotshela umuntu namhlanje ukuthi angazi abantu bangifunani. Sabathengisa amalokho abantu bangamathela. No Paul wethu yabili enkosini. Yathi inkosi yathi Ngcobo. Umusa wami ukwanele. Umusa kaJesu lonyaka unjani bezalwane? Ngicela ungafuni ezinye izinto, ungayofuna amanzi, ungayofuna indaba, ungayofuna iwasho. Umusa lonyaka ukwanele. Ungafuni ngisho umsebenzi oholela kakhulu ngoba umusa wenkosi unjani? Umusa uyazazi ukuthi uyifuna uzokunika. Yes. Usizana ukuthola izinto bese uyafa. Yingakho la ebadleni asinandaba kakhulu ngokuqinisa ukuthi ubusiseke siza ukubusiseka kwesokweni. Kodwa qala ngesalvation yamukela ifiso oqala ukuze kuthi masuku ugarantwe ngezulu bese uNkulunkulu ehlisa zonke izinto ezithembisa kuwe. Uthi uma vinaydo kukhona abantu abahelde empilweni abajimayo abahelde kodwa bahamba bazohamba nokugora babo bayesokweni. Bengasadli into enamafutha bengadli lutho kodwa baphile kodwa baphile kuyofa. Bengangcono uqala uthola uJesu uthi ke ukuthi kwenza idiet yakho kodwa uyenza idiet kuKristu njengoDaniel. Ngoba singena kwi-fasting kusasa siyolungisa inhliziyo noNkulunkulu. Kusizana ukuba namavesi kodwa ungakholwa. Noma ungalalela amakodwa inqwaba powerful ulalela uthi DJ kodwa uma ungakholwa kuzokusiza ngawe. Uyanaka ukuthi izipho kodwa umzalwane. Nini njebani? Kukhona wena. Vuka phezulu wakho. Shout hallelujah. Kulonyaka umusa kaJehova kwanele. Yes ma. Ngokuba amandla ami ayapheleliswa ebuthakathakeni. Ingabahleka abantu babona
ngoba mamudlobo amandla kaNkulunkulu abonakaliswa ebuthaka Thakeni. khona abantu abazokhetshwa isibusiso ngoba kuzoba umuntu abangabetheni kanti uphethe into zabo. Azozona sisibeke. Sanukutshela abazalwane la ebandleni izinto zaleli bandla azikho kimi phela. Zibekwe kubo bonke abantu abana. Uzoma lengane ngekilanga. Yes. Iqhutho umthandazo. Amen. Ikhulume naye ngeke ngqondo. Ungayinaki. Ngoba ayinanto emphathekayo. Kanti ngalona kufihlwa amandla okuphila kwakho. Ungene embozweni lonyaka be careful. Ngoba wazi amandla akhe bekuphi. Mhlawumbe abantu amandla uzowathola ngokuhlala eduze komzalwane. Yakukhumbula uPaul bebeka izandla uthi ababona ukuthi ulayini mude kakhulu. Base bevele bethatha ibhathi labo. Engekho banibeka phezu kwabagulayo. Baphila. Khona abantu ozokuphilisa ukuthi ukudlane nabo. Aningizwa basaba. Amen. Lapho khona umshwana khona ngithi ubanendoda hlala masini. Lo nendoda le ozala uJohane uZakhariya wayengabatholi abantwana kodwa akayekanga Yes. uyongena ethempelini ayokhulekela abantu For yes. ukuthi bathole izinto Yes. yena angazitholi kodwa wenza njalo wanga yena kanti ngeke isibusiso sakhe Yes. sasingekho kwakhe Yes. uphendulo kwemthandazo yakhe kwakungeke emsebenzini wakhe kwakuphakathi endlini kaNkulunkulu ukube wayeka wafrustrate wangabe saya endlini kaNkulunkulu yayofika ingelosi imgede kodwa wathe phakathi wafika ingelosi yathi imkhuleko yakho yithi imkhuleko yakho izofezwa kuleli ngoba lithi iBhayibheli uma abantu ababizwa ngegama lakho bekhuleka befuna ubuso bakho uthi ngiyabuza imkhuleko yabo ekhuleka kephi kuleli maye ngakaba ukuza kuleli ngoba uza kubuyisela uNkulunkulu uthi ke lapho uPaul isithembiso mina sona uthi umusa wami ukwanele uthi Paul ngiyayizwa le kodwa ngithakathaka ngiyaphela bayangihleka nalabo engishumayela kubo ukuthi ngishumayela kanjani ngisho uthini ngokuba amandla ami ayapheleliswa ebuthakathakeni. uNkulunkulu ezibandanisa nabantu esingabafundi Ababuthakathaka. uthi uNkulunkulu ikhetho Jesu ukuthi hamba bezikokubi bese bebuza abantu ukuthi sanibona aphi Nkosi uhambaza athi kulaba abancinyane nakwenza kubo nani kwenza kini Ngakho-ke kunalokho ngiyakujabulela ukuzigabisa ngobuthakathaka bami ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. Ubanezwane. Njalo abantu abagijima ethuba lokufakaza. Abantu abazobonga imoto ephathekayo. Uthi uPaul ngiyazigabisa. Ngobuthakathaka bami indaba ngokusenjenile. Ukuthi ngimthakathaka kusho ukuthi akekho. Yebo. Ukuthi anginayo into ebacazwa abantu kukhona ozela abazala benentambo esandleni mina nginguphereza ngazala ngenantambo ngingenanto ephathekayo kodwa sengiyazi ukuthi umusa wakhe kulonyaka cela ungasabi lutho ungavinjwa nayimpilo yakho yayizolo ufakazi. Hallelujah. Asiqede buyela lapha evesini lethu ngicela ungifundele Jesus chapter 28 ungifundele from verse number 20. uJakobe wenza isifungo wathi uma
ezoba nami angivikele kulolu hambo lwami angiphe ukudla nokwembatha abantu basebenza eqedini kudenoza mina ngifana noNkulunkulu wakimi ngaphezulu kwalokuphela siyalinganisa ukuthi beka ngakini empilweni simi kanje nobaqala nonyaka uthi uNkulunkulu uzokuvukela ngizokuvikela. He made a vow to say, noma yikuphi la uyakhona yes, ngizokulondoloza. 2 akuzungisiza ukukuvikela ngikushiye ungenalutho noma yini yakulahlekela noma ngabe lahlekela kwaphusheni ungakayenzi kodwa ngizokubuyisela yona. Amen. Ngizokubuyisela izwe, ngizokubuyisela ubisi nenyusi noju impilo yakho izohlala. Ngizokugele ngishiye ngingakwenze ngithembise kuwe. Amen. Wathi mayiqedwe uNkulunkulu uJakobe wathi sekuyitheni yakho ngoba musu ukuthenjiswa na ungathembisi. Yes. Musu kwenza ukuthenjiswa bese wena ungathembisi. Fundela ke ma sekukhuluma uJakobe ke manje ebhekise esihlalweni ebhekise kumdala uneyimfundo. Alikho njalo ibandla azikho lezi zinto zona akakatholi lutho kodwa ngokusebamba amazwi bazalwane kusuka namhlanje ibambeni lento yokuthi kulonyaka uJehova unathi kulonyaka uJehova uzosivikela kulonyaka uJehova uzosibuyisela injabulo kulonyaka ngeke engakufeza kushiya. Hallelujah. Basiyaphendula uJakobe funda mama. uJakobe wenza isifungo wathi uma uNkulunkulu ezoba nami Lento ishoyo kimi sekusho uJakobe manje. Yes. angivikele kulolu hambo lwami Imani lento ekhuluma noNkulunkulu. Lento ekhuluma uJakobe ukula ekhuluma kuyishela into ekhulunywe kuye. yeah, Ngoba khona abazalwane ekukhulunywe kubo bezwa kodwa bangezwa. Ngayiphinda le. Khona abantu ekukhulunywa kubo bezwe kodwa futhi bedalo. uJakobe wayethi akangiyiphinde lento eshiwo kimi. yeah, Uyamkhumbuza qala verse 20. uJakobe wenza isifungo wathi uma uNkulunkulu ezoba nami Number 1 ukuthi uJakobe uzoba nawe. yes, Naye uthi okay yabona ke njengoba usho ndami. Nami ngiyafunga manje. Uma uzoba nami yes. angivikele kulolu hambo lwami Ungivikele kulolu hambo lwami. Njengoba nje ngithe uma kuvala unyaka ngathi bazalwane ngomhla 31 December 2022 sobe silazivala unyaka. Abayikhuliwe lento sobe sinawo. Amen. Athi ngiphinde futhi. Ngomhla ka 31 ngo8 ebusuku 2022 siyobe silazithi sisenkonzweni crossover. Amen. Abayikhuliwe lento siyobe sinawo. amen, Uma ke kulolu hambo lwami la 2022 uzokuvikela ukuthi noma ngoJune ungafika isiphelo kodwa ungivikele wena. Amen. Noma ngoAugust ungafika abantwana ungivikele noma ngabe ngirong kodwa wena Jehova uthembisa ukuthi uzondani uzokuvikela. Yes ma. angiphe ukudla nokwembatha Ngizokubuyisela ezweni kusho ukuthi ngizokupha ukudla ngekupha okwembatha. Umntana kaNkulunkulu akazuswela kuba bhekani izinyoni zezulu azinawo egazi ayithengi indawo kodwa azikayi ukuthenga amajazi ngoba uJehova uyazinakekela. Uthi ke uma uzongipha ukudla kulolu hambo lwami ungiphe into ombatha. Yes. ngize ngibuyele emzini kababa ngiphephile Ngize ngibuyele la ngathi oshwa khona ngize ngibuyele la indlala yangisusa khona ngoba indlala yamsusa umuntu imbeke la engafuni ukuba khona. Wena waze waqoma wathola ingane ngoba wasuswa izidates kodwa uthi uJakobe uma uzongibuyisela la ngakade ngithokoze khona la khona abantu babejabula ngami uthi ke nami. Yes. impela uSimakade uzokuba uNkulunkulu wami Lalela ke uNkulunkulu ngiyakwazisa namhlanje ukuthi uma wazenza lezi zinto wena Jehova uzoba uNkulunkulu wami. Ake uhambe kwakho emzini ophiwe uNkulunkulu noma ekamereni orendayo onika uNkulunkulu bese ushaya umthetho uthi uJehova wangifakala uthi la kuzophila intando kaNkulunkulu uthi la abangafuni uNkulunkulu bazoma eminyango babuye sesiqedile ukhonza uNkulunkulu ngoba lo muzo kaNkulunkulu lokudla sikudlala
asiyukudla singathandazanga phezu kwakho, asiyuphuza amanzi singathandazanga, noma siwavule empompeni sobiza igama lika Jesu kulo muzi. Wabuye kodwa yakho ivule basubiza igama lika Jesu phezu kwaso sonke ingoma, uthi nina niqokwa umuntu othemba uNkulunkulu. Amen. Uthi noma nathungwa ubani ongakhona, kodwa manje senizogqokwa yisu. Ngikhuluma ukufika ngoba lo ozonembatha uvikele. Nithi yini eyenza uIsrael ahambe 400 years kodwa ingubo zingagugi, khona wayikhulumile phezu kwaso. Awuhambe uyokhuluma phezu kwamabele, ungabe umzalwane uyawasha izitsha ziyafa, izitsha uyawasha ziyafa, uthenga njalo. Lalela, khuluma phezu kwezitsha zakho, uthi lezi sufa masiwasha. Engafanele uyithathe kancane. Wena uthenga izitsha every year, uyayithenga ziyafa, uyayithenga ziyafa, akazi ngafi. Yebona uzothenga izitsha, akawuthenga isikwa sayidala. Uma ukwenza konke lokho, ngathi ubheke phezulu bazathi uneletheni. Na uyakhuluma umqamele kulona idwala. Uthi wena uyoba uNkulunkulu wami. Contention, yes. Naleli litshe engilibisileyo laba yinsika liyakuba yindlu kaNkulunkulu. Mangeneke bazalwane. Wonke umuntu akaphathi i-altar lakhe kulonyaka. Iba nethe lakho. Iba nendawo la uthandaza khona wedwa. Iba nendawo la ukhona khona iminikelo yakho oyisa khona ngaphambi ukuthi yendlu kaNkulunkulu. Uthi mangabe uthola into uyibeke uthi le ikaJehova ngiyayihlukanisa ngoba iSunday ibuthi. Angiyonikela ngoba sekuyiSunday. Iyaqala kahle ngoba uNkulunkulu abantu ufuna ukubabona ukuthembeka kwabo. Ngoba khona abantu abanikela labo ukuthi abantu bazothina. Yeah. Kodwa uma wafunda ukuthatha into zikaNkulunkulu ungagade umuntu uyibeke eceleni. Amen. Ngizwa uthathe nakho asitho ufaka laba abathathu. Uthole u50 rand umsombuluko. Uthatha u5 rand ufake envelopini. Envelope ayithathwa ngesonto. Yinto abahlala nayo eBhayibhelini nawo. Benikeza ukuthi uthathe u5 rand ufake. Beyazi ukuthi kusasa kuzoba nento ezoba isidingo sika5 rand. Kanti uNkulunkulu ufuna ukuthetha ukuthi uthanda kangakanani, umsaba kangakanani. Akulanjelwa ezintweni zikaNkulunkulu. Can I repeat that? Awufaka upetrol babuzulu ngemali kaNkulunkulu. Ngoba akusizi ukunikela sekuba abantu bathi uyahluleka ngowedwa. Uthi uJesu lo mama unikela ukudlula nonke ngoba uthatha ukugcina kwakhe. Ngiyabizwa bazalwane. Amen. Wokuyifundise amandla. Athi uNkulunkulu enikeza u4000, uthatha u400 uzwa, ufake envelopini uhlale nawo. Yo. Bese kusasa ushoda ngo200. Ungalinge kuhleke kule kuloko okuhlukanisile. Uma nawe esasebenza wayeba uthenga ikhedi lakhe, anganokwazi ukhona umsebenzi kodwa kwa ikhedi lakhe. Asibe masiyasala. Ayibeke ekhabethini sasingena amafriji. Athi ungathinti umuntu la. Yize kulo. Uthi noma ulambile uyafuna ukuyithatha. Uzwe izwi lama. Ungathinti umuntu la. Yeah. Uyeke ulambile uyobheka iChrist esikwa ikhona. Ngoba izwi lakhe. Bazalwane kulonyaka mawufuna ukulathembeke ethembisweni. Qala la ukuthembeka kokuthembisile. Ngiyiphinda la. Ngikunkulunkulu ufuna ukunika isithembiso ngakundlela. Nawe yenze zakho, phakamisa itshe lakho nawe. Usuthi le ithembisi. Wena uNkulunkulu bazalwane amazi bangaka abantu abafike bathatha ama-envelope. Bethi bekhala inyembezi. Bethi Nkosi ngiyapledge
Ngizokunika. Uyazi njengoba usho njalo, uvela uNkulunkulu ngoba kwelika umoya lento osukuyizwa uzoyiletha isuke isikhona. Ayithathe uNkulunkulu ayibeke eceleni. Alinde isikhathi. Akwenzeke upledge uNkulunkulu engakuniki into upledge ngayo. Ukuthi uyakunika wena unganaki. Usemiyona. Amen. Ngizwe. Hallelujah. Wena tshela kumuntu ufike uNkulunkulu ahlukanisisa nje lokho kaNkulunkulu. The moment usho uyakhona kuNkulunkulu. Amen. Akho uNkulunkulu athi lokho uhlukaniselwe mina. Bese uba nesimo aningizwe. Ube nani? Benesimo. Esidinga leyo nto. Uthi wena sounds umlo. Ngonesine kube ngikhavi. Shawule esine ingakhaveki. Bese uthi vele angitshela ngamuntu. Bekukwazi kwami kanti nama uphakamise itshe phambi kaNkulunkulu. Nkosi ngisize. Let me teach on the first Sunday. Ngizoba sana. Ujakobe uletha isethembiso kulethe futhi masokuchacha. Hlala phansi. Funda le verse kubeka lapho manje. Sengathandaza bazalwane. Nalelitshe engilimiseleyo laba yinsika liyakuba yindlu kaNkulunkulu. Imali bakhona nabafazi bakhe la nje bekhuluma uJakobe. Cha. Uyedwa. Wenza isithembiso lobani. Njengoba nawe ungwedwa encamukweni yakho uyathembisa uNkulunkulu ukuthi muke wangenza kwamnika lo msebenzi Nkosi. Muke nje Nkosi wakuvulela le ndlela. Muke wangiphephisa la Jesu. Muke wangenzela lokho Jesu. Abekho abantu wedwa. Bese uNkulunkulu yena ethembeka kokwakhe. Uthi Bese kuthi konke ozongipha khona ngikunikele kuwe kube ngokweshumi. bese konke onginike khona ngizokunikela kube kwani Ngokweshumi. kusho ukuthi inkinga iqala la umuntu inganaye ayinika ngoNkulunkulu. Iphini into eyinkinga kakhulu ukuba nento kodwa ijele ukuthi akusiyo uNkulunkulu omnike yona. Kodwa uma une revelation yokuthi yonke into nayo iphuma kuNkulunkulu, awunasizathu sokungaphipho kweshumi. Ngiyabuzwa. Simple. Athi mphini babumbe awusebenzi. Abafana nabangasebenzi balele ema-preaching abanalutho. Kodwa njengoba usho khona uNkulunkulu akwenzela yona. Uphila namzulu. Bene ukakufaka abasebenzi bazalwane. Funa emangiphuma la ngizama imali bayise ekhaya. Ngoba bayisisebenzi kaNkulunkulu. Nama ngithemba uJehova. Uma bezoba lento bese bethi ngoba wena uyavela sisebenzi siyakudla lokho. Bakabana nesithembiso setshe abazibekele sona. Kulonyaka mawungabotshwa inhliziyo yakho. Amen. Inhliziyo yomuntu yimbi ubani ongeyazi. Iyakhohlisa. Amen. Phuma engathembekeli kunyaka futhi akekho umuntu ozokulandela. Uyaphakamisa itshe. Mawusuthi Jesu uzothembeka. Enye into lekozingena emkhulekweni. Awungena uzocela umoya wokuthembeka. Awungena uzocela umoya wani? Wokuthembeka. Ngoba ukukholwa kade awuthembekile. Yeah. Kusho ukuthi lezi zinto uNkulunkulu asikhulume kuJakobe ethi uzoba nawe uzokuvikela uzokubuyisela ezweni ngeke ngingakayifezi izinto. Noma uNkulunkulu wayikhuluma kodwa uma engazamukelanga uJakobe lezo zinto beyingeke zenzeke. Amen. Awukuthanda khona bazalwane. Yes. Lento uNkulunkulu uyamprovela. Umbe atimithombo. Wafika amafilista egqibe. Mese suka ngalo nabagqibayo. Avule kwenye indawo. May the Lord open another door for you. La ivaleke khona eminye iminyango uNkulunkulu makavule eminye.
Sanibona egameni kaJesu. Bazalwane, kulo nyaka wezethembiso wokufezwa kwezethembiso ngeke ifezwe uma wena ungafika umathembekanga. Ngoba nabathi sothembeka Nkosi kulo nyaka. Siyawuthembeka Nkosi. Lena khona umuntu ohlulwa ukuthembeka enganeni yakhe. Athi ngizokuphathela amashini uyabuya basakhuluma lutho. Sasho njalo uthwala. Amazi uNkulunkulu othembeka nini kuye. Usakhela ukuthembeka kumashini sesihlanu. Umuntu ungathembisi ngongezofeza. Ngisho njalo. Don't say. Yiko kunzima masusekonzweni uzama ukuthembeka kanti wasekulweni yakho ukuthembeka kukhona. Back yes. Yike uNkulunkulu Jakobe sengishintsha igama ngoba sengikubonile. Yes. Ukuthi ulwile nabantu. Amen. Walwa noNkulunkulu waqoba. Yeah. uNkulunkulu akabokuhlelo wakho. Konke okweshumi. Konke okunike khona mina ngizokhipha okweshumi. Amen. Ukuthi weshumi ukhishwa umuntu wenjani? Onesambulo. Yeah. Sokuthi uJehova wenzile. Yes. Mina ngakuprovela ukuthi ukusebenza akubona ukuthi ufunde kakhulu. Ngoba khona abafundi ukudlula wena abasebenzi. Abasebenzi. Khona kade baba nama-license abawarenyuwayo kodwa imoto ayithengeki. Awuyithenganga ngokunamandla, uyithenge ngoba uluselwa uJakobe. Hayi bazalwane, kukhona umuntu ohlala naye okuthandazela ongamazi. Kanti ukuthandazela umuntu onochubo likaNkulunkulu. Mungu umuntu ukuthi makufika abazalwane uNkulunkulu abaphizipho axabane nabo ngokuxabana nempumelelo yakhe. Hayi basibe ngenyama. Mayithabisa sibe ngenyama. Ungahlula ukuthembeka usukuka nje. Angazi lokho unyaka kunjani. Bawusizakhe sakho. Cela kusho lamazwi emva kwakho. Uthi Nkosi uJesu. Iba nami. Nkosi uJesu. Ngilondoloze. Nkosi uJesu. Ngibuyisele ezweni. Nkosi uJesu. Thanks is the tempest. Lift up your hands. Noma yini lo nyaka ohlangana naye funda leli verse. Nginawe. Sokufikela. Sokubuyisela ezweni. Ngeke. Ngingafezi izinto. Ngicela manje umkhombe uNkulunkulu njengokufa. Unama-funeral scheme noma umasixhwabisana abaningi obuyakukhona ukuthi kuyeza. Namhlanje ngicela ukukhona ukuthi awuzofa uzophila. Olumlelo wakho uyaphila. Ngithi lo nyaka makusebenzelane konke kube ngobuhle kuwe. Uma kunezimali ezabanjwa ngendlela thize unyaka ukuthi zibuye. Mawukhunjula inkampani yakosha dana ikutshela ukuthi imali zakho iphumile. uNkulunkulu makakuvusele impumelelo. Akakunikeze ngokwembatha. Akunikeze ukudla. Ungakhonza uNkulunkulu lambini. Ungakhonza uNkulunkulu novalo. Lokuthi abantwana bazodlala isasa. Ungakhonza uNkulunkulu usaba ithuko zabantu. Bayeke bakuthuke amandla abo lawo okuthuka. Wena khoba, themba, thandaza. Ngiyazi Nkosi izolungisa sikela mina ngiyazi izolungisa sikela Yeah.
vala amehlo. Bonke abantu abazokunelwa izinto kulo nyaka. Uthi uPostoli Paul Ngcobo. Ngokuba ngakwamukela enkosini lokho. Engakwedlulisela kini. Ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo. Wathabatha isikwa. Yabonga yasihlephula yathi lokho kukumzimba wami ohleshulelwe nina. Kwenzeni lokhu kuba ningikhumbule. Kanjalo yathabatha nendebe noma isitsha emva kokudla kwakusidla. Yathi lesi sitsha sizivumela lesisha egazini lami. Kwenzeni lokhu ngezikhathi zonke endiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Somebody say inkosi ngiyakukhumbula. Ngokuba ngaso sonke isikhathi lapho nidla lesisinkwa niphuza lesisitsha niyamemeza ukufa kwenkosi izifike noma ize ibuye. Ngakho-ke lowo odla lesisinkwa aphuze lesitsha senkosi engafanele kunecala kuwo umzimba negazi. Bese ke edla okay umuntu makazihlole yena bese edla lesisinkwa aphuze lesisitsha ngokuba odla aphuze uzidlela ayiphuzele icala uma engawuhlukanisa umzimba wenkosi. Samgenyawo mehla kwavalile. Nathi into oqala kumele uthembeke kuyo. Uma singena esidlweni senkosi sisuke singena esithembisweni. Sisuke singena esifungweni. Awudli ngokujabulisa umfundisi. Kodwa udla ngoba umemezela ukuthi impela wakufela. Usuke buya khona ukuthi Nkosi ngithembekile njengoba nawe wakuthemba. Njengoba uvala amehlo. Ngicela usikole isiphambano. Mbona uJesu egqiza igazi. Lithi iBhayibheli wayengakwazi ukubiza 10,000 of angels. Kodwa kakwenza. Ngoba ebona mina nawe. Kulo nyaka wokuqala uma singena enkonzweni yesidlo, God make me faithful. Ukuthi kuvulwe amandla kamoya phezulu kwempilo yakho. Inyama yakho yephatha uKristu. Mawudevelophe iimpawu zikaKristu ngokunana. Uma ungasindisiwe yamukela uJesu namhlanje. Mayenze kukhona inhliziyo yakho. Kodwa mamukele namhlanje. Ongabhabhathisiwe uyaluza. Isidlo sidliwa ongabhabhathisiwe. Noma ngabasikhonzi nawe kodwa mawubhabhathisiwe emanzini amaningi egameni likaJesu unelungelo lokungena esidlweni senkosi. Besusho kanye nami uthi se ngiyame